ngiyazwana naye. Niyazwana kanjani? Nizwana kanjani? Nizwana kanjani naye? Nizwana kanjani naye? Nizwana kanjani naye? Mayena nodoti lo kufanele ngihlaleleke manje la. Zonginyanyisa nje. Okay. Wena nodoti kufanele ngihlaleleke. Asisho ukuthi ihlalela le. Kodwa manje bese mawukuthi uqhubeka nengane yodwa, uqhubeka nengane yodwa. Hayi zothu. Ungazonginyanyisa. Wena ngcono wena ngavele uyalwa. Violence uyakhuluma. Angazi ngihleli nawe ngoba ngiyakuthanda nje. Thiwa wenzanga namasimbo wenzayo ngaba ngikho nje. Uwena ongenze ngibe nje wena. Uwena. Uyenzela Uyangihlanyela wena. Uyangihlanyela. Cha ba-right benesithandiwe banenhliziyo ezinhle. Bamnandi Lo i-behavior engekho right. ba-right boba utho Ba-right. bamnandi botho. Ba-right. Ya ngoba ngifuna ukuthi ngisho lo ba-right. Hayi musho ukuthi sifuna usho nje owambona wena umelusi olusi lento inkomo Uzoyilusa ekhaya, uzoyilusa ekhaya. Ni-right nje. Uyangidakelwa wena, uzoyilusa ekhaya. Angayilusa noma zibe u-15. Ekhaya lapho. Udadewethu. Why vele? Ngiyakudakela ngobani? Yonke into ngiyakwenzela kodwa egcineni wena Manje ngibungaklini kukunika isizathu sokuthi uthandane nomntaka ma. Asithandani. Nenzani pho niyadlana? Siyabonisana. Siyabonisana and uyangisiza kwesinye isikhathi wena uma usuke ungizela nezipringi. Nibonisana ini? Incane ungafuni ukungidashazisa. And futhi ungiphusha egcineni uthi seku-right. Ngathi uyangidayisela. So yena akakazi. Oh that's why uhambile waya kuyena usisi wami. That's why. Kubo bonke lindani abantu uwakhetha yena nje. Abantu bebangaka emsebenzini wakho ukhetha yena. Udadewethu mfethu. Ngithanda. Wenzeni? Ni-right nobabili. Serious kanjani sobabili? Yazi lo Ufuna isithembu sandawonye. uyaqhubeka ukhuluma ngamasimba washoyo. Hayi uthi isithembu sandawonye. Usithandiwe kufanele ukuthi angiyeni nani wakubo. Kanjani? Sis. Yabona. Ngicela uhlale phansi mfethu. Asimfuni manje sinesithandiwe. Asimfuni. Ufike nalo ipipi lakho libambile khona lubhanana linjani. Ufike nalo libambile so uyothi uhamba uyokubhebha yonke into. No kuzozobe imoto indawo nembobo nje. Yobhebha kwasani. Mbukelo ohlelo silungisa umjolo sawubona siyakubingelela kwi-episode namhlanje. Ngiyazi ukuthi ngokujwayelekile uyazi ukuthi sihlala phansi silungise indaba zomjolo. Namhlanje ngiphinde ngathi othi ngikulethele futhi ubaba ufele emntwini uphakathwayo. Sizokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi njengoba ekhona nathi la kuleli suku la namhlanje sizokhuluma ngani nanokuthi ke usiphatheleni ngoba cha siyabona ukuthi indaba zikhona and izidinga wena umbukeli ohlelo silungisa umjolo na umjolo show uzazi phakathwayo. Baba niyaphila. Siyaphila kunjani mfowethu? Siyaphila mntaba. Hayi yonke into iqondile. Ukuthi angipolofitheke kungeke. Kuthi polofitheke. Usenze into wrong. Uthini umoya? Kubhebheka umuntu wrong. Umakoti ashesha abone. Ya ne? Niyaphila kodwa. Hayi yonke into iqondile khamba kanjani ngakwena? Siyaphila. Angibingelele kuwe, ngibingelele kubabukeli. Ngibingelele kumakhosi esizwe nakumakhosi angiphethe. Yebo. Umfana lo wasehadingi le emapondweni. Bese ngibingelela na kwizingqwele, ngiyabingelela abafowethu. Awusuka madoda. Ngoba manje angifuni ukutheleka isibhayile ephalisini lami. Namhlanje ke bafowethu size ngokuhlukile kakhulu, asisile ngokulapha, wonke umuntu uyazi ukuthi siyalapha. Size ngendaba yethu yohambo liyaqala City to City wase South Africa. So eSouth Africa soyihambela yonke ama province futhi sohambela wonke. Sizobika ke lo hambo ukuthi abantu ababe ready. Kulaba bangamazi ufele emntwini nalabo abanezifo babe nama wheelchair bafike nawo noma ikuphi ukugula okuzoba umuntu kumphethe akafike nako lokugula amakhambi sobe siwaphethe ikona konke sobe sikuphethe okukhulu ke kunako konke uhambweni lwethu nokuhlukile kunako konke sizobe siphethe nomatifana. Okay. Umatifana uzoyifikela yena mathupha asisile ukuzomcela ababukeli sizomtshela into enisuke ningitshela yona ukuthi ngicela ngifike nawo matifana. Matifana abantu bakho bayafuna wonke lama province swahamba ngaphansi kwegama lakho nangaphansi kwabantu bakho okuyibo abathi bacela amasifika sifike nawo bakubone ngamehlo. Angazi ke njengoba wakade uvumile alukho lungafiki selifikile namhlanje awuphinde ubakhumbuza abalaleli ukuthi usendleleni ezayo nababukeli. Hayi njengoba eseshilo nje uphakathwayo niyakhumbula ukuthi uke wafika la ohlelweni wangicela ukuthi uyacela ukuthi cause niyangidinga endaweni eziningi afikela kuzona noma efika yedwa ninako ukubuza ukuthi hawu iphi manje next big thing in KZN wathembisa ukuthi uzofika nayo
wasuka lapho weza la kwishow wazohlala nami phansi phambi kwenu mekuthi niyawabuka wonke ama-episode nabona ukuthi engicela ngavuma ngathi yazini cha ngizovuma ukuthi ngihambe naye sihamba-ke njengamanje iy'ndawo ey'ningi South Africa yonke usho njalo baba South Africa yonke ama-provinces o-9 ala eNingizimu Afrika sobe sikhona okay mhlampe-ke kulolu hambo omunye umuntu uzoyibuza ukuthi ngizwile ukuthi uke wachaza ukuthi ohamba nge-wheelchair afika omunye umuntu uzoyibuza ukuthi yini mhlawumbe angayilindela uphetheni ubaba uFele Emntwini because siyamazi ukuthi unezinto zakhe ahleze ey'phethe ezisiza abantu okunye futhi okungajwayelekile ey'ndaweni ezinye njengane-Pretoria njengane-Gold njengane-Cape Town nezinye-ke iy'ndawo abantu bakhona sobayisemanzini okay bawadinga abanye abantu amanzi kunomuntu ongeke matifana umlaphe isinoma ngabe kanjani ufanele uqale uyomcela noma uyomcelela kubanikazi bamanzi abanye abantu baphethwe amanzi eke ngichazeke kakhulu ngawo or abanye abantu baphethwe emanzini angithi abanye baphethwe intabeni abanye baphethwe emanzini abanye baphethwe endaweni eziningi ezahlukahlukene so kuzosiphoqa ukuthi siye emanzini masifika kulezi ndawo so abantu ababe prepared ngengubo ezimhlophe ungahamba nje uthungisa ingubo emhlophe bakhumbula abantu ikhindi nama-vest asiyifaki iyona into ehlukile ke le ngizobe ngiyiphethe esibili ehlukile noma ngathi ipipi lakho lubhanana kangakanani kule game sizolivusa noma ngathiwa inkomo yakho umuntu wesifazane ayisabambi kangakanani noma uketshezi seliphumela kangakanani noma unephunga elingakanani ufike nanoma ngabe yini ekuphethe nokuphathayo sizobe siyilapha kule game so yiloko engingakusho ukuthi ngizobe ngiphethe engeke ngithi kuhlukile kakhulu ngizothi kujwayelekile kodwa bazobe bekubuka sikwenza live cha ngizobe ngingabathandazeli ngizobe ngiphethe nje amakhambi nginikeza abantu okunye-ke esikucelile kubantu uMatifana ngibakhumbuze ngicelile ukuthi mina uMatifana konke ngizokwenza njani ukuthi ngizomletha kunina ukudla ngizomnikeza indawo yokulala kodwa angizoba nawo amandla okumnikeza isinkwa sey'ngane mase buyele emumva ngathi ngicela nina njenganokungicela kwini ukuthi angimlethe ngicela kube yini okuzoba sezandleni zenu ukuthi nimnikeze into azobuye eyiphathele iy'ngane lo 10 rand lo 20 rand lo 50 rand nokungaphezulu kuyena kuzobe kubalulekile kakhulukazi kulaba athi maye ngifaka kubona noma athi maye ngifaka kunina ngase ngabalapha balapheke ngoba khona omunye umuntu okumlapha athi kudinga ukuthi uzuye kuyena igaba ey'ntathu noma ey'nhlanu kube yikhane lapheka khona omunye uthi mefika belapheka labo bantu ngiyacela ukuthi nabo balenze iqiniso kuye nawe ulenzile wangiletha kunina nginganazi so nani ke sekuyi-10 yeni yokuthi nginilethe kuye khona nani enganazi nimazela nina ku-TV owenu-ke manje lo 10 rand 20 rand uzowenza umehluko kube khona into azofika iphethe ey'nganeni yiloko engingakusho esikhathini samanje kuyazwakala kahle kakhulu kunomuntu obukayo njengamanje oyitshelayo ukuthi ufuna ukusibona kuzona zonke iy'ndawo ezizohamba mhlawumbe uhambo lolu liqala nini-ke uhambo-ke manje sikhulume ngalo-ke manje uhambo awuze ngiphinde ngibheka ama-dates uhambo lwethu luzoqala e-Richards Bay i-Richards Bay izobe ngomhla ka-19 ngomhla ka-17 okay i-Richards Bay so why choose i-Richards Bay ikhona empangeni ingoba i-Richards Bay ngizothi icishe ihlanganisa iy'ndawo ey'ningi ezisondelene nayo i-Richards Bay so yingakho sithathe yona sayibeka phambili and i-Richards Bay inamafemu ney'nkampani ey'ningi ezakhelene nompangeni nazo zonke leza ndawo ingakho sikhethe yona kube sekubeke ezinye-ke iy'ndawo ezizolandela njenganomtuba abantu basemtuba bangihluphe kakhulu ukufana nabantu basemanguzi but indaba ngingezi emanguzi ngoba umhlaba uyalingana uney'nyanga ey'ningi ngathi mina cha nami ngisaba kona ukuthi umhlaba uyalingana uney'nyanga ey'ningi kodwa-ke kule game ngithe cha angisasaba vele lime zetsheni ngiyeza abafowethu emanguzi ngiyeza emtuba ngiyeza kuzona zonke iy'ndawo ngeke ngilongibala ngawani ngiyeza mhlampe ama-details aphelele uzokwazi ukuthi siwafake ey'nkundleni zokuxhumana abantu bakwazi ukuwabona ngizocela kanjalo ukuthi ngizocela ukuthi iposta yethu noma iphepha lethu elishoyo zonke indawo esizoyihambela umuntu nomuntu akabheka indawo yangakubo uma ngazanga ngakini bheke seduzane kwale kwangakini kule ndawo engiza kuyona so akukho engizobe ngingakuphethe konke abafowethu ngizobe ngikuphethe okuphilisa nokulapha nokusiza abantu wathi mina ngikutshele kahle-ke ukuthi kuhamba kanjani mewukuthi mhlawumbe uyayibuza uyayiphendula mhla 17 e-Richards Bay baba uFele Emntwini noMatifana bazobe bekhona mhla ka-18 silapha eMtuba 18 October lo ngikhuluma ngawo then mhla ka-19 eJozini eGreytown sinibona umhla ka-24 October then eVryheid umhla ka-25 eNewcastle umhla ka-26 siyivala ngomhla ka-31 October ePort Shepstone so mewukuthi le ndawo engiyibalile njengamanje le nyanga le ibhilo
lo ngakwena then uNovember nawo futhi soloke sikutshela ukuthi sizobe sikuphi nakuziphi indawo khona indaba okwayisho ukuthi indawo zama long distance thola ungichazele kuleyo part leyo for umbukele ekhaya bafowethu kulabo abangazi uma sihambele indawo simeduzane kwamarenki anama-taxi ama-long distance kuphela asimi ngakwi-local noma i-local yakho uma ihlangene ne-long distance uzosithola lapho so naseduzane kwey'tolo ey'jwayelekile-ke eziba seduzane nalawo marenki usifune ngakuleyo ndawo ungasithinta nasey'nambeni zethu kuma-calls naku-WhatsApp nakuma-page ethu ko-TikTok bakhona ofele emntwini Natural Herbs ungene lapho ubuze ukuthi endaweni yangakithi ngizobe ngakuphi ko-WhatsApp uma sesifikile ngakini sizoposta sifake kuma-status ukuthi singalana ufike nalo iphiphi lakho libambile khona lubhanana linjani ufike nalo libambile so uyothi uhamba uyobubhebha yonke into no kuzozobe imoto indaweni nembobo nje yobhebha kwasani so bese sila so yiloko ngeke ngakusho okwamanje bafowethu namhlanje kasinama amagama amaningi asinazo izinto eziningi okuningi uzokuthola mangaba sesifikile okwakho nje uthi ufike nephiphi lakho lingasebenzi ufike nayo yonke into yakho ingasebenzi likhumbule uDisemba abantu basuka manje emafemini basuka la besebenzela khona basuka emadolobheni baye emakhaya kubafazi balambile ababagcina kudala balambile abafazi ngila ningithinte babafowethu ningafiki niyokwenza amahlazo emakhaya iloko engingakusho kwamanje hayi ke ungetholi uqedile ama details wafaka wonke la ngezansi einkundleni zokuxhumana futhi ukwazi ukuthi usilandele khona uzobona ukuthi sizobe sikephi nini ngasiphi isikhathi sokwazi ukuthi sifake naseinkundleni zethu zokuxhumana kambe ipage likhona ipage lakho la ku Facebook ku Facebook akubi ipage imina nje ngqo mabe ngena ku Facebook imthokozisi fele emntwini Gumede mabengena ku TikTok fele emntwini Natural Herbs WhatsApp bethu 0799 581 467 0799 581 467 067 1145 inamba zethu lezo ziya WhatsAppeka ziyafoneleka phinde sikhumbuza abantu abayeka abantu ukusifonela ngo WhatsApp mawufona ngo WhatsApp uphazamisa labantu esibaphendula ku WhatsApp fona nje ngqo airtime uzosithola sokuphendula konke okufunayo uzokuthola kunje ngoba kunjalo and abantu abasithemba njengoba nathi sibathemba ngokuya ngasemakubo abasithemba asiphinde sicela abantu matifana ayithina sibe sinikeza abantu imisebenzi abantu abanama BNB nendawo zokulala eduzane kwalezi ndawo soyihambela sizocela bandla kube yibo abasinikeza indawo zokulala sisupportaneni sisodwa singayi lapho ukusupporta abantu bebale elithize abangasisupport ibona mawuzazi une BNB nendawo yokulala ephephile sizocela ukuthi usithinte sofika lapho sizolala ningasithinti nokanye kanye mase sithethe siyitholile kuzobe sekwanele ngicabanga kanjalo siqedile kokwanamhlanje besingazeli ukuzokhuluma nje izinto eziningi besonitshela nje ukuthi siza kunina ubaba ufele emntwini mase wangibeletha wathi Matifani hlala la emva kwami ngobani ngibizwe yinini ukuthi angize kunini kodwa nana nicabange nje mina ngibelethwe ufele emntwini ngoba wena ngeke ukubelethe imagine lo nto leyo bafowethu siyabonga kakhulu umthokozi siloka Gumede ngiyabonga kakhulu bafowethu ugobo uzobe ukhona ugodo likhona umpikeleli ukhona ezokubhebha zonke ezobe ekhona ezokugquma zonke ekhona amanzi aphinka azobe ekhona yonke into ikhona siyabonga ilifake ulikhiphe ulifake athi umama uyaphumula uphinde uliphindele masiwenzani siyabonga kakhulu hlale ngane siyabonga